Sanibonani, igama nguKhanyisani ngwakaKhumalo, nginiphathela umdlalo osicawucawu osihloko sithi ngiqhebule inkowankowane. Lesi isahluko sesibili. USipho walibona iphutha lakhe ngokutshela uMvelo lolu daba waya kwesinye seziqiwi sangakubo eyobuka isilwane owayehlala ezwa ngaso futhi esibona nakumabonakude. Igama lalesilwane kwabe kuyingwenya. Owayekuthanda kakhulu ngalesi silwane ngukuthi isikhumba saso sabe singenisa umnotho ezweni lonke. Phela isikhumba salolu hlobo lwesilwane sabe sikwazi ukwakha izinhlobonhlobo zezingubo zokugqoka, okubalwa kuzo nesicathulo esiqinile. USipho wabona kungcono aziyele mathupha endaweni la kugcinwa khona izilwane ezinobungozi. Lapho khona owayebona izinhlobonhlobo zezilwane okubalwa kuzo amabhubesi, izinja zentaba, izingwe kanye nezingulube zentaba. Kwathi engazibona zonke lezi zilwane okubalwa kuzo nentandokazi yakhe yesilwane ingwenya, wabona kungcono ukuthi acele ithuba esikoleni abefunda kuso ithungela. Kusekuseni, abantwana balungisela ukuqala usuku ngomkhuleko kwisigcawu senhlanganiso yomkhuleko wasekuseni. Wathi engambiza uMisi Mhlongo ukuthi eze ngaphambili, wezwa uvalo luthi heqe. Wake wazibuza ukuthi uzothini, kodwa impendulo kwaba ukuthi ngizokhuluma ngengikubone esiqiwini. Nangobungozi bezilwane zasendle. Phela uSipho kwabe kungumfana othulayo futhi enamahloni okukhuluma phambi kwabantu abaningi. Okwakubuye kuthuse ngoSipho ukuthi wayenesiphiwo sokudweba. Lokho kwakumenza isikhathi esiningi ehlale ephethe ipeni lomsizi nephepha edweba. Wayethanda ukudweba izilwane ezinhlobonhlobo okubalwa kuzo nentandokazi yakhe ingwenya. Ngokukhulu ukuzithoba, ngibingelela uthishanhloko nothisha bonke kanye nabafundi. Kuyangijabulisa ukuma lapha phambi kwenu njengontanga yenu. Ngithanda ukunicobelela ngolwazi mayelana nobungozi bezilwane zasendle ngoba abanye bethu bayazi ngazo kodwa abazi ngobungozi bazo. Izilwane zasendle ziyingozi kuqala kwesincane kuya kwesikhulu. Okumele sikwazi ngokuthi kumele sibize abantu abadala uma sizibona ezindaweni zasendle noma sizibona ey'ndaweni esihlala kuzo futhi sibaleke kakhulu uma sizibona ngoba kungenzeka zikudle noma zivele zikubulale. Ngiyabonga. Abafundi bashaya izandla kakhulu nothisha bashaya izandla ngokunjalo. Kwaqhutshekwa, kwathandazwa, kwase kuyiwe ezindlini zokufundela. Kusemini. USipho uhleli uphethe ipeni lomsizi. Phambi kwakhe kukhona iphepha elikhulu namapeni emibala eminingi. Kuqhamuka umngani wakhe uMvelo. Kwakuthi akambuze ngodaba lukaKhombi kodwa wabona ukuthi abezukubona ngasolinye hleze kukhuphuke nomoya. Wabona ukuthi kungcono ambuze ngolunye usuku. Negwebu eselehlisile. Sawubona Sipho mngani. Kuphetha uMvelo ebingelela umngani wakhe. Yebo Mvelo. Kuphetha uSipho evuma ngezwi elishona phansi. Kodwa mngani wami wahlezi udweba sidlala nini njengezinye iy'ngane? Kubuza uMvelo sakuthukuthela. Mvelo mngani, mina isikhathi sokudlala nginaso. Buka nje lesi sithombe engisidwebayo, ngifuna ukusinameka obondeni lwalapha ekilasini ukuze wonke umuntu ezobona ukubaluleka kwengwenya. Uphetha nje uSipho ukhipha amehlo. Hawu mngani, ingwenya? Usho ingwenya? Ubuza nje usethuke kwaphela nosozwaneni uMvelo. Mvelo, phela lesi silwane ngiyasifela ngaso. Kuphetha uSipho ekhombisa nje ukuthi uyasithanda lesi silwane. Kusenjalo kwadlula ukhombi eduze kwabo lwathi heqe uvalo kuSipho. Wayebona nje ukuthi lugcwele uthukela lapha kukhombi. Wayengazi ukuthi uzomchazela kanjani ukuthi akuyena odwebe ebhodini ngoba nguye owabebikelwe ngukhombi ngalolu daba. Baqhubeka nengxoxo yabo noMvelo kodwa kubonakala nje ukuthi ayiseyinhle neze. Wena Sipho awuhlukene nomuntu othanda umbulali. Lesi silwane sidla abantu futhi senza kube nzima ukubhukuda olwandle ngoba sidla yonke into ephilayo. Wena Sipho ngiyakubona, kusho ukuthi nawe uzoba umbulali masumdala. Kuphetha uMvelo ngokukhathazeka. Hawu mngani, yini ubona okubi kuphela okwenziwa intandokazi yesilwane? Lezi zicathulo uzigqokile zakhiwe ngaso. Namajakhethi aphambili akhiwe ngaso. Phela lesi silwane sinesikhumba esinomnotho kabi. Wathi engakuzwa lokho uMvelo wacabanga masinyane. Waphuma nesu lokuthi kumele azizingelele sona lesi silwane ukuze acebe impilo yakhe yonke.